Sithandwa sambo lova umfana. Abe. Ukubuza uqonde wena Ntombi kwawe. Ngiyabona isibabuli mina. Ayangithandi njalo ngithanda. Ngiyakutshela. Uyabonakala yena ebusweni ukuthi mdala. Okay, mngani ngizokubona ke. Bye Mpilo. Right baby. Sihlale la. Yo. Namanje Ntokoza akayithola imali yokuthi ngiyokwenza ugogo operation. Angempela ngiyazama apha ngizameni ukwasha imoto la ukuthi imali yala izancane semakhaya la. Ayikho into ezamayo Ntokozo. Ngiyazama apha. Wena ngithembisa ukuthi uzonginika yonke into engiyifunayo. Kodwa ngiyazama nje apha. Ngiyakutshela nje ukuthi imali yagogo ngiyayidinga. Kodwa ngiyazama nje apha. Hayi mfethu ayikho into ezamayo. Kushuthi phela yona try ngolo best ngoba phela isimo sagogo manje siyaqhubha siba wesidwa imali angakayithuki. Ngiyazama apha usho ukuthini manje? No yazi mfethu. Yekela ngizozenzana lento le ngizoyitholela imali le bangathi yahluleka ezemeni. Wethando engani ngiwonjembisa ukuthi ngeke ungishiye wethando Gogo uzosemaza. Amanzi. Unjani kodwa gogo namuhla? Njalo. Gogo ngizayithola imali yakho ye-operation. Ngicela mntwana. Ngiyafa. Inkinga umalume akasabamba amakhozi zami. Awu, nalamanzi angituno. Akungcono. Isawenzani mntana lo operation ngoba ingane zami zingifuna. Ngabe kungcono kuthiwa kusakhona umama uyakusiza. Yena umuntu owangithandako nyo. Hayi laba banye. Abanye abanandaba nalo. Lungile ngife ngibhule. Ayikhathazi ngizoyithola imali ye-operation. Hey, mntana ngobi. Asihlale ngithandazweni kuzoyini. Amangala matengi ngawona khawela sanaba amangala Hayi balekile nje khona waphela kuyabhala kodwa nje Hawu. Kazinjani manje? Ndoda indaba yagogo imali ye-operation ayihlangani. Hawu, uNtokozo kanti? We my Ntokozo ndini lo yamehlula ukuyihlanganisa le mali. Kodwa nje bayithembisile. Hawu, kuyamehlula phela ukuyihlanganisa ngazi nami ukuthi ngenze njani. Pho umalume wakho antena zishaphi ngayo? Hey, malume nje afuna ukuyingena. Hawu. Uyambona nje ngisho ngimfonela nengcingo zami asayibamba sengiblockile. Ngisho umzala selele phansi kumalume wakho inhloboni yomuntu. Hayi izinto zomndeni sesangeke sezisingena. Hawu cha nakho izifana shona. Hayi bona nje manje sengicabanga ngisho nokuqoma umthoko. Yebo. Umthokolo wasibi. Umthoko yena impela lo nemali. Hawu. Kodwa ngona ngizwa kahle lonto leyo. Mhlawumbe yena uzongisiza enginike imali ngoba nje ayi Impela uzokusiza kodwa phela uzokhetha. Hayi noma kunjalo mngana ngiboni mina kunjalo la kufana leyo. Uma sithi imkhokhele ngemali yakhe leyo uzobuya uthathile. Sobona ukuthi senze njani izilonga imali yagogo ihlanganise ngisho ukwenza i-operation. Hawu mngana. Udade wethu samale
Ubuzwakala uthukile ucingani kwenzeka? Mthoko Apho kuzomela ukhulume. Ningakhulu izinto kumele ngizenze ngoba ngila angisuka ngabele ngazomusha isikhathi sami. Mthoko ngiyakuthanda. Azi ngajwayela namahlaya kodwa la ngizange uthini? Ngiyakuthanda Mthoko. Manani. Akuyidala lokhu wena. Bungitshela ngalo masaka wakho lokho ngesikole. Namhlanje uthini? Ngihlukene mina noMthokozo. Hayi ke. Indaba lezi eziqontisa amathe bandla. Manje ke into wazitshela mina. Ngoba usushilo masaka wakho mina nawe siqala. My dad, Belly Singago, my dad, Mambo na wena mshao valo, Mambo na wena mshao valo, enhlizweni yami ubuphako, nase usuka ngikhona ukulalo, Mambo na Simba mani lo ngenza wona Simba mani lo wenza stand ukuthandana kini lo ngenza yona Ungena wena ungena Ezokwathula izindaba yazini futhi uphume kimi wena nasambeni Aphiwe wena ufusekwe Uyibona lapha kodwa aphiwe naye wenza sasa bhanqa abafana ubufebe bani abafana basendaweni yodwa bafebe bayamlaya sisibamlaya Baba kaNtokozo Hawe unophileni ubenzani cha phela baphela lo unophile unophile kodwa la benzani bethanda ukwenza abantu singamfundi indaba zabantu uyathanda ngendaba zabantu Oh, shouldn't this up to appear young Kaza? Hayi isichazi kodwa nayo imgala kho nje yile nto ayiyo Uyamazi uhlalo ba appear. Yebo. Yasasimo sakho baba. Yebo. Ansho ukube nini umama omunye umama wena wegoli. Lento umama kudinga imali yokweza operation. Lento imali awunayo kuzokwenza njani? Ngiyatshela abadala. Okay abadala bayingeni. Ngingami ngiyotshela bosisi noma Okay bonke bayingene ndiwena ohlala nawe uyambona. Ezomisa esibhedlela. Esibhedlela awu afford ngithi esibhedlela kuyabiza. Bonke nami singani. Lazimba first into yenza ukuthi aphiwe egcina siseqoma umthoko yiyo yona kanye leyo ukuthi akanayo imali and udinga imali. Iyona into yenza ukuthi agcine seqoma umthoko. Endlela manje futhi into abe nayenza abe nangisiza nemphelezelo. Ngiyocheck ukuthi umthoko kahle kahle umenzani aphiwe. Ngoba uhambe nawe uthi kahle kahle lento ayiphelile. Hayi ukuthi libe nikhuluma la ikhomenti engayazi nihleba ngomunye umntwana. So mfethu besingazi asambeke Jola Yini lo ngenza manje yini lo ngenza ayingixola man kola yini lo ngenza wena yini lo ngenza shangisa labantu kopha kuyaxolwa ngemali yami sibu njani manje so man esithathe asazocha esithathe Kok bamlapha ngemali yami wena ubhizi la utenda nabafana yini ufuna nona
Imengonile, imengonile.